Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki Emkhanya kude awusuka madoda ngiyangithi saluthi kwena kubhuza mfethu nawe angiphindawo Emkhanya kude endumo la ngimdonsa khona umgqabulo uthi ke mahla amantombazane mina ngifuna ukwakha umuzi kababa 19 after 2 emsakazweni uKhozi FM kanti ke uhlelo singena kulo ngalesi sikhathi silothula izilokothe ezinhle abakwa Dr Khehlelezi Traditional Pharmacy ukwazi kabanzi ngabo ke ungababheka ku YouTube ngegama lika Dr Khehlelezi noma ungaxhumana nabo ke ku 0875501177 noma ushaya 0813840955 noma bavashele ku website yabo www.khehlelezi.co.za. Dictionary ndaba edide umndeni. Sekunjalo ngathi nje ngaphethe ndu ngathi ngiyakababhidliwe ngafulela kwanetha mina uKhehlelezi sekunjalo kuseyintatha kusakuseni sekunjalo angilali ulala abanemali abanganalele hayi phela balela banemali sekunjalo Dr Khehlelezi siyabonga ukuthi kuyophinda ube khona namhlanje la suke siqaqa khona nje inkinga eziphethe kakhulu kabalaleli boKhozi FM sibavezela ukuthi sithini isithunywa siveza ukuthi uthini umoya siyahlola namhlanje angithi impela uyobe nenhlanhla oyokhuluma nami unenhlanhla kakhulu yobe evule into zakhe zivulelekile ake sibone ukuthi ubani ayithala awulungile ake sithathe umlaleli wethu oqala sawubona uKhozi Zintola unjani baba ngiyaphila nkosazana ngiyaphila nami ubani baba noma ngisaba nje ukusemoyeni ngasi noma mhlawumbe kulungile mhlawumbe ngisho akubona lo baba lapho okay uyamhlolela Dr K Anonymous. Okay noma ngamuzwa sizintola ngicela ukuthi aphinde futhi ngoba phela uze ngivulele kumele ngithi uthi uyasaba ukuzisho ukuthi ubani akazi noma kuvumelekile yini Okay akunankinga ukuthi uyangizwa kahle yena Yebo uyazwakala ngiyakuzwa Khethalami uma uloke ungena nawe uthi umonqolo kokuqala angikhulekele into engathi isibongo sasekhaya koma wakho noma ngikhulekele impilo yakho mangikhuluma nawe njengamanje ngibona uzama ukuvusa umzwa wasekhaya kubuka baba kodwa lo mzi ungavuki ngathi mina kwenze njani ngathi umonqolo ukhona into ehamba igeja phezulu ezulwini njengomuntu angathi namanje ungalokuthi uyazama ukwakha umuzi ungavumi ukwakheka wathi umonqolo ngibone mina uthi kodwa uzama uthandweni kodwa kungavumi kwaphambana izinto wathi umonqolo kukhona into elokuhlipha izinto engathi uthando lwakho kokuqala njengomuntu angathi kunomsindo ovuka kakhulu empilweni yakho athi umonqolo sekukhulekele kakhulu sikudeze ngoba unomoya njengomuntu angathi namanje nemoya umuntu angathi amawele njengomuntu angathi ikhona into engathi ligobonga okwakufanele uyidle wathi umonqolo into zakwazi ufuna ukuyaphambili ngoba ngibone kuvuka izithe empilweni yakho njengomuntu angathi khona umuntu wadlile ekhaya kabi wadlila ngento engathi ingozi noma wadlila ngento engathi isikhali lento ibuya kwembatha ngazi Khehle noma uyangizwa yini awukhulume ngizwe ngiyakuzwa impela baba nguswa kakhulu impela ukhona umuntu wadlula umfowethu wadlula lengozi yokudutshuka lalela Khehle kuthiwa ngigeze mina lo mfowethu ngoba mangikhuluma nawe manje wena bhuti usazohamba ucasha noma usazohamba ubaleka njengomuntu angathi ungahujwa abantu noma uvukela izitha abantu bekuvukele kakhulu ngoba lo mfowethu kukhona umuntu wagange ethuneni lakhe kuthiwa ngihambe mina ngizonyofika ethuneni lakhe ngoba ikhona into engathi imali kodwa nizoyithola ethuneni lakhe eminyama ezohamba iziyotholakala ethuneni ngoba namanje yazi kugange kwazi kwaganga ngento engathi yamathuna phakathi esimenta sekhaya wathi umonqolo yazi kuqathene kuleli yakhala la kini ngoba namanje kodwa qoba ikhona into abaloko beyisebenzisa ethuneni baze bayisebenzisa ethuneni lakhe ngoba izinto zakho zivalekile manje yazi awulali ngisho nasebusuku njengomuntu ongacabanga uzama ukwenza into engathi ibhizinisi idlipile wathi umonqolo uyazama ndoda amadoda izinto zonke ziyashabala la ukhulume nami ngizwe kunjalo nje baba nje kusho nje kwenzeka konke lokho kusho impela izinto zahambe kahle ekhaya kunamabhadi engawathutha amabhadana awuhambe Khehle lami uzama ukuhamba ufike ngoba kunale nkonzo khona ngomhla ka3 enkulu kakhulu uma ufika kule nkonzo khona ngomhla ka3 angazi futhi ngokuthi uyesaba ukubonakala awufike nje ngomhla ka3 baba kule nkonzo ugqoka izinto ezimhlophe sibone ukuthi siyokusiza kanjani emahlabathini everele yebo kude kakhulu bangilapha kwendawo yaseSohlo Ehluhlu ungathatha inamba masiqeda baba sibone ukuthi uzosizakala kanjani uma ungekwazi ukufika Yebo ngiyabonga Okay kulungile siyabonga dokotela ake sithathe umunye umlaleli sawubona uKhozi
Sawubona Sokhozini? Umdola unjani sisi? Siyaphila baba unjani? Yaphila ukhuluma noJabulani mangi la eMnambithe engikhona. Esacela manje omkhulu ukuthi akangishayele nami ke ngizwe ukuthi hamba kanjani into zami. Baba eMnambithi okokuqala uma ngikhuluma nawe kunomuntu ovukayo ogangayo ekhaya lakini wakamiya isibongo uyangizwa ngithini njengomuntu angathi ngaze ngikhuleke ngize ngiyowa kwenye indawo ekude kakhulu kodwa ngize ngiyowa endaweni yasezakheni uyangizwa ngithini uma ngiloko ngikhuluma la nawe kunento evuka kube sengathi iqeda into engathi imizwa yakho njengomuntu angathi imizwa yakho ngaloko iphela kancane kancane wathi umoya namanje Khehle masithi sikhona noma siyakhuluma nawe la kunento evuka ibisithinta into engathi isibongo noma ithinte into engathi ingane encane okwakufanele isulele kuwe wathi uMongcwele Khehle namanje siloko sithi siyakhuluma la kunomuntu ekhaya kini Khehle onengane ongayona yakhe owasulelwa yona njengomuntu engathi yazi isidala siloko siyayikhathela lengane mangikhuluma nawe manje baba uthi uMongcwele kunokufa okusekhaya okuloko kuthinta abantu nga1 by 1 njengomuntu angathi abantu bangadlula ngendlela engafanelekile ekhaya njengomuntu angathi kungaba nezinsolo ukuthi kanti thina kuleli khaya kwenzakalani ngoba yazi abantu baleke bayadlula kunento elokuhliphiza isidalo njengomuntu angathi idala zilungisiwe ekhaya wathi moya asikhuleke baba sifuna unyaka ka2008 ekhaya kukhona umuntu baba owakuhamba ngathi kodwa uyiswa imoto noma walimala lo muntu angashona walimala kabuhlungu wathi uMongcwele labenthetho iloku yangilandela kakhulu ngoba mangikhuluma nawe manje kunamaphupha amabi afika kuwe kakhulu njengomuntu angathi wena bhuti ngalokwe ujikelwa abangani bakho noma ujikelwa abantu wathi uMongcwele izinto zakho azihambi kahle unedliso elikhona kuwe baba elihlele esifubeni sakho ngoba lento ngizwe lokuvuka izome esifubeni sakho ngiwathi uMongcwele ngelinye ilanga ungahamba lokuthi weda qobo kunento wayidla kabi kanti lento wayidla ebusukulele ngoba yonke into uyayithinta iyahliphika njengomuntu angathi akukho okulungelayo awukhulume nami ngizwe Khehle Impela baba njengoba ukhuluma nje ilalele konke njengoba ukusho kunjalo ngoba sengibuya nasekhemisi lakho lapha eMnambithi. Ngizama ukuthola usizo kodwa ke manje ukuthi akuqondani kahle ngoba phela khona ngithola into ezokushaya ngqo lapho la ushaya khona. Yazi Khehle kunebala elisemuva okhalweni lakho yabona emva okhalweni lakho kunembobo evulekayo yazi ngididwa ukuthi kunebala lokulivela wathi uMongcwele noma wena Khehle udinga ukuthi kodwa udathwe ngezinsizi ngoba kunopoison noma okhalweni lakho lento esikamliqolo manje wathi uMongcwele kuyanqamuka manje uhlukana phakathi nendawo angazi wona bekufanele ufike la kimi kodwa ngiphathele into engathi irazor bese ngiphathele into engathi kodwa qoba inhlabathi yasekhaya kumani makho ngoba kunento kufanele sikusize kuyona. Yebo baba ngizwa Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bhuti Dr. K ake sithathe ukugcina la ublaleli sawubona. Yebo. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma Dumsango. Yebo. Yebo. Umkhulu cha ngihlelela. Mkhulu. Baba uDumsani mawungena la baba okokuqala ikhona into esikhali engiyibona kuwe. Number 1, number 2 ngizokutha congratulations kuwena kunento izamayo ezophumelela lento maduze ngizwa ubongelwa kuthiwa congratulations noma kujabula abantu kodwa makujabula abantu kufika 3 days kuthiwa lo muntu akasekho emhlabeni ngathi mina kwenze njani wathi uMongcwele kunento ohamba nayo wena owazala nayo uyimbethe kodwa yasekhaya kubani makho wathi uMongcwele kodwa into zakho mawutshona uDumsani Ngcobo wathi uMongcwele ake ngifune lesi sibongo sakaNgcobo ukuqala kube sengathi ngilungisa esidalweni ngoba uyabangwa wena njengomuntu angathi ungabangwa into engathi izidalwa wathi uMongcwele masithi siyalandela ngomoya ongcwele kakhulu angazi mina kunomsebenzi okwakumele wenziwe ekhaya kini ngo2019 last year kube sengathi namanje lento into yenzayo eyidaleni nawe uyabonga wathi uMongcwele kama yazi wena uyaphoswa kunesiphoso esimbi noma kunomuntu omumbi olokuphoswa ngawo ngoba ngizukhathala nasemini ukufikela into engathi ubuthongo wathi uMongcwele ngikukhiphe emotweni kube sengathi namanje yazi wena kukhona into engafikela kodwa isemotweni njengomuntu ongathi kodwa ungagcina ungene emngozini wathi uMongcwele kunecala elizohamba lithinta into engathi imali noma lithinta amaphepha njengomuntu angathi ungafanele usayine enye into bese ngathi igcina umoshela into engathi i-fraud kodwa kube sengathi bayakuframe ngaleyo nto angazi ukukhuluma nami Dumsani Omkhulu iqiniso ngempela mkhulu. Lento isho ngiyafika lokusela nje impela emini. Yebo.
Kuyikho impela. Angazi ukuthi akazama ukufika kimi sithu Zimdola la eVerolem emahlabathini ngomhla ka3 ngoba ngisho ngithi kuyobe kushube kakhulu ngoba kunodama okufanele sihambe sesifike kuona amagama simbuze ngawo lowo muntu kodwa ngoba semoyeni ngeke siyenze leyo nto. Yebo mkhulana bengikhona impela. Kulungile siyabonga. Ngiyabonga nami. Okay kulungile. Mkhulu asiphethe ngayo ke indaba ke le esebatheni ke yomcimbi omkhulu ko ozayo inkonzo ke ukuthi ke zihamba kanjani amalungiselelo. Inkonzo ikhona ngomhla ka3 endaweni yasemahlabathini kunamabhasi wamahala eli1 ibhasi liyosuka le egama lakhe ngase KFC egama lakhe ikhona ibhasi yamahala ezosuka khona lapha izosuka ngo6 o'clock ekseni yasuka egama lakhe ikhona ibhasi ezosuka eCity Hall eMaritzburg izosuka futhi ngo6 o'clock izosuka enye kaCaluza izosuka ngo6 o'clock mahala futhi khona izosuka eStenga ngase hall etown phakathi mahala nayo khona izosuka elinde lapha esasikhona ngase groundini eziwu2 amabhasi awu2 mahala wonke umuntu akaphelele khona izosuka eClermont enye lapha ngase hostel egroundini azosuka mahala futhi elayisha abantu ezakhona lapha endaweni yasemahlabathini wonke umuntu akafuthume uzobe khona uShino Mtekhala uzobe khona lapha uKhuzani Dokamelisha uzobe khona lapha uDokamelisha wonke umuntu akaphuthume ngomhla ka3 nangesonto sizovakashela umthandeni uthi uzobe khona ekseni lapha nesontweni naye uzobe khona nenye into abantu abaqhubeke bavote kuvote impela kakhulu egama elithi Mzo ku 33013 33013 bavote ikhona futhi ne-medical voucher lapha esiyenzile inyanga yokuqala nqa ene-medical voucher esebenza ngqo njenge-medical aid yesintu ukuze ubone kabanzi noma ufuna ukuyibonela ukuthi wenzakalani ngena lapha uthi www.drkhehlelezi.co.za ugcwalisa amaform usubmit ubone ukuthi cha izinga lokwelapha selikwelinye level manje ama-pharmacy avuliwe imasingcwabisane ukhona nawo nizobona futhi lapha namani ngena online zikhona zonke lezo zinto nabafuna ukuzohlola abafone mabefuna umuntu ofuna ukuzohlola kune number kadiviza impela ethi 081 noma afone kune number ethi 072 1234 976 ikhemisi selivuliwe futhi nakhona lapha endaweni yase Cape Town elikhona ikhemisi yavula namhlanje ekseni inamba la ukufuna ukuthola umuntu 081 3840955 081 ngicela abantu mabengena ku YouTube baqale ngokusubscribe lapha ku Dr. Khehlelezi ithi button lapha elibomvu subscribe ukuze ubeke ethubeni lokuthi sibone ukuthi impela umlandeli na ku Instagram bangibambe lapha ngu Dr. Khehlelezi ku Instagram bangifollow lapha ku Instagram Facebook page nyawo Mzo bangayifaki imali noma kuthiwa ufaka imali kuphi ungayilingi ufaka imali uNkulunkulu abusise bonke abantu abadela ubuthongo babo njengamanje abangilalele God bless ababusise kakhulu yabonga siyahlangana ngolosihlanu ohlelweni liyalakhe inkosi sobe sihlola futhi napho kulungile siyabonga kakhulu Dr. K. Amen. Kanti ke mlalokho Amabekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kabi